Incwadi Inhlansi Yothando yethulelwe uSiphesihle noNhlezulu, isigcawu sesikhombisa. Avuke uSebenzile lapha phezu kombhede. Hey bo, baby, liphi ithawula? Ebuza kuZakhele. UZakhele yena wayelele lapha phezu kombhede ebheke phezulu, emisa amadolo, wawungafunga ukuba wuye umnumzane walapha ekhaya. Kanti-ke lutho. Limdide leli lithi baby, ankwankwaze engazi ukuba uzoliphendula lithini. Awungenanga nalo ithawula lana. Kulungile-ke. Aphume uSebenzile eshaya ngensudi yesele. Ahambe aze ayofika egumbini lokugezela angene eculela phezulu. Wawungambuza umuntu ojabule. Afike avulela amanzi esame kanjalo unqunu belu. Awalindeke amanzi ukuba azagcwale lapha ukuze beze bezogeza benaye uZakhele. Athi angaba athi angafika amanzi lapha afuna afike khona afake isandla eweze ukuba ashisa kanjani. Cha, ayishisa kahle. Wuye loyana ephuma esashaya ngayo beli insudi yesele. Uhamba kancane lapha ephasishi wena wabona lamantombazane angene lozimi. Ahamba aze afike lapha egumbini labo abebelele kulo. Eze kancane lapha phezu kombhede afike ahlale. Abeke isandla lapha esifubeni sikaZakhele ehlisa ubuso bakhe ayafika aqabula uZakhele emlonyeni. Sithandwa sami usungavuka sihambe siyogeza sengiwalungisile amanzi. Kulungile, kulungile sithandwa ngiyeza. Ayikhuze selishilo uZakhele leli lesithandwa. Bengathi nje khona abantu uma bengamuzwa ethi sithandwa esho umuntu omdala kanjena futhi-ke owumalumekazi wakhe. Kodwa-ke vele lento yokulokho eyiziba lento akuzukumsiza. Isimsebenzele nje nakhu sewutholile umsebenzi okuyiyonanto ayisukela emakhaya. Mhlawumbe kuzomele ahlale ayibekezelele lena yokubizwa ngesithandwa. Eyi yazi madoda. Into engangikhipha nje kulolu gibe ilento ukuthi uma ngithola umsebenzi njengoba sengiwutholile nje umsebenzi kube kuwukuthi ngishintshe indawo yokuhlala. Uzakhele evuka ehlala ngezinqa. Hawu qabula phela. Kanti unjani nje wena? Hawu ngathi ungiphathe kahle kanjena. Yini khona yini okhalaza ngakho? Cha, angikhalazi angikhalazi nkosazane. Konke nje kuhambe kahle. Hawu uyangijabulisa yazi. Hawu bakithi. Eyi Zakhela wazi umoya wami ukuthi uthokoze kanjani. Futhi-ke nje sengicabange kahle kuzomele siphume siyodla ngaphandle. Hawu konke lokho sekumayelanani. Hayibo kungenjabulo yami. Yaza yonke into izaqala-ke nje kumina injabulo yami. Enye nenye ngibuye ngiyibone uma ngabe into ingijabulisile nje ngisuke ngimele ukuthi ngiyibungaze leyo nto leyo kuze kube nje kufika lapha engibona khona ukuthi cha sekukhona okunye okungijabulise ngaphezu kwalokho. Vuka-ke sambe baba. Baphazanyiswa ukukhala kocingo. Asukume uZakhele afike alithathe ucingo alibambe. Zakhele, yini ndaba kanti? Yini ndaba? Ngithe ngicela ukuza ngizokulanda lapho wena wangaphumela obala. WeZakhele, usukhohliwe ukuthi mina ngiyithwele? Hayibo, musa ukudlala ngami wena, musa unginyanyisa. Oh mama, ngicela ubuye ngikuthinte. Nanso into oyazi kangcono. Selokhu nje ufikile lapha esilungwini, ukuthi nje lokhu uthi ucela ukubuya ungithinte. Kanti yini ndaba? Kwenzakalani empilweni yakho Zakhele? Usukhohliwe yini ingane yami? Usukhohliwe yimina? Hayibo, musa ukudlala ngami wena. Ngikufakela imali lapho, awukaze usho nanokuthi nje imali uyitholile yini. Ugcine nje uwumuntu ozohamba eyobheka ngoba nakhu ungawutholanga umlayezo usuke ebhange lakho. Hhayi ngahlala ntombi mina ngalinda. Hhayi cha ngeke bandla ngifuna uqamba amanga. Uma ngabe khona into ekudidisayo, ha uzuyitshele leyo ntombazane ukuthi ngeke ize ilibone lidlala la kumina. Ngu-happy kayi-one mina, wesibili umthole epasini. Anxaphe uHappy aluvale ucingo. Abakazi uZakhele ebuka uSebenzile ukuba ngabe yonke le nkulumo akayizwanga yini. Kanti-ke ngenhlanhla wayengayizwanga. Khona wayezwa ukuba kukhuluma umuntu wesimame futhi onomoya ophezulu. Kodwa ukuthi wayithini cha indlebe yakhe yayingacoshanga. Akanendaba-ke noma ngabe ngenzakalani. Okusalayo uZakhele ulapha kuye. Futhi-ke wenza lento efunwa wuye. Lapho-ke abanye uyobuya babone ngolunye usuku. Futhi uma kuwukuthi nje uyathanda yena, uma ngabe engathandi yena, cho uyobe engathandi. Phela njengamanje sekuzokhala isicathulo sakhe lapha empilweni kaZakhele. Njengoba esezomondla, amgqokise, enze noma ngabe yini ayifisayo. La amanye amantombazane kuzomele wayeke ngoba vele awamsizanga ngalutho. Asambe baby. Esho usebenzile esondela kuye uZakhele afike ambambe futhi amuwole. Bawolane-ke baze banqikisane lapha kuwodilobhu beqabulana. Ngasekugcineni asuke kancane kancane usebenzile bephume baze bayongena egumbini lokugezela. Bathi bengaqeda ukugeza lapha, yo sithando sami ngikhohlwe ithawula sopincane. Yazi njena bakithi usebenzile eqalaza. Ngenhlanhla sibone isikhindi sakhe sangaphansi yena asithathe asigqoke. Aphume-ke seyothathela uZakhele ithawula. Naye afike alibhince ithawula abuye nalo lapha egumbini lokugezela alinike uZakhele. Baphume-ke nobani nobani eseye egumbini lakhe eseyolungiselela uhambo lolu lokuyokudla isidlo santambama ngaphandle. Engazi ukuthi impilo izoba mnandi futhi kolunye uhlangothi engathi impilo izoba nzima. Hhayi ngeke. Lena yokuthandana noma nomama omdala kanjena, hhayi iyona nje engibona kahle ukuthi izonginikeza umzimba. Kodwa-ke kokunye nokunye cha, hhayi angikhali. uZakhele esho etwebulula isikhindi sakhe lesasithengelwe wuye kaMadlala. Sihle kakhulu. Futhi-ke nje simenza umfana wakhona lapha elokishini. Simenza afane nje nabo. Futhi-ke uma esesigqokile ungaphiki ukuba wuye lona osuke emakhaya ongenazo ney'mpahla ey'sesimeni esikahle. Asigqoke simfanele, simlingane kahle futhi. Bahleli lapha exhibeni uSithuthukile noMacele. Badla icoficofi eyibuye noSithuthukile njengoba ubeyobona isoka lakhe uSimphiwe. Eyi ngane yami, mina nje kukho konke engifisa ungenzele khona ukuthi uyiphathe kahle sisi uze uyongena emshadweni. Kunezibusiso nje ukuyiphatha kahle uze uyongena emshadweni. Nabasemzini wakho basuke bekhuluma ngobufakazi. Nedlozi lisuke lizokuthokozela lokho sisi. Yabona lento eyenziwa abantu abasha ukuba bemane bethandane nje bese beyayibandakanya nocansi. Siyayiqhelelanisa nayo singabazali benu. Asikufisi nje lokho. Ukube kuyangathi ngabe umuntu uze abanjwe ubaba wakhe ngesandla amhambise kumyeni wakhe. Bese-ke indaba yabo yonke beyixoxela wini bona bobabili ngaphansi kwesibusiso somshado. Hayi, Sithuthukile mina nje ubungiphoxile ngempela. Hawu mama, ngeke mina ngize ngikwenze lokho. USimphiwe ngimchazelile ngamaphupho ami nangey'fiso zami nezakho ukuba mina ngize ngiphume la ekhaya ngiyintombi nto. Kuhle-ke sisi, utheni? Hawu, sivumelene phela ukuthi ayikho inkinga lapho. Hhayi kulungile sithandwa sami, ngikufisela okuhle kodwa mama. Manje-ke awusho, umsebenzi-ke uyafaka kodwa iy'celo. Awu mama, yazi-ke ngiyanqonqoza phela yikho nje umsebenzi awusekho kulezi iy'nsuku. Kulungile sisi, uNkulunkulu uzoba nawe. Asukume uMacele ephuma phandle. Hayi bo, wesithuthukile, selihlome kanjena izulu, awuzobona. Asukume noSithuthukile ephuma phandle futhi, aqalaze inhlangothi zonke. Lathi lihlomile impela lona. Futhi-ke kwakubonakala nje ukuba cha, lizoduma kabi. Eyi kodwa ngizwile indlela ebelingicoba ngayo emini. Yazi ngivele ngalala nje isidingo singekho. Eyi cha, emakhaya nje isicefe sakhona kilesi sokudunyelwa yizulu kabi. Yathi emadolobheni izulu asilinaki nje uma liduma. We lapha-ke seliyolokhu libanika-ke lokhu lisisabisa. Behle kuMacele nayo indodakazi yakhe lena. Bangena endlini. Hayibo. Simtshebhula, nathula manje ngoba phela nginikezile umuthi. Nenze njani manje? UMaNtombela eme lapha emnyango. Kulungile, sheshe uhamba shiya uchele. Kulungile-ke. Esho uMtshebhula elunga ethatha ibhakede leli. Aphume nalo ibhakede ahambe vele kuyazi ukuba yena abezukumbona uMacele noSithuthukile. Phela akekho ongazi ukuba imkhovu notikoloshe kubonwa yiy'ngane ey'ncane ezisuke y'ngakathombi. Eyi ngane yami, yazi angazi kwenze njani. UMacele ezamula. UMacele lona unesiphiwo sokuthandaza futhi-ke unakho nje nokuphupha izinto ey'suke ziliqiniso. Lokho-ke okuwukuboniswa abadala ngokusuke kungenzeka. Azamule aze agcine sezamulela phezulu. Asukume uSithuthukile ephuma phandle ezama ukumfunela okungamsiza. Uvamise ukumgoqozela isiwasho segceke uma ngabe kuwukuthi kukhona okuthile okusuke kuwukuthi kungenzeka kumvuke. Athathe umlotha lapha esangweni abuye nawo awuhlanganise nomlotha wasendlini agoqoze lapha enkomishini abuye nakho emnikeza ukuba makaphuze. Ayi ayi angifuni ukubavala, angifuni, ngifuna bekhulume. Ngazi ukuthi khona okuthile abangixwayisa ngakho. Kwakusho uMaCele echitha uSithuthukile ngesandla ukube engamniki le nkomishi. Kulungile-ke mama. Ecimanzisa isandla sakhe lapha ecaphuna nomlotha omncane abuye amdwebe ngawo lapha esiphongweni ewenza isiphambano. Aqala uMaCele ngaso leso sikhathi athandaze. Athandaze aphume phandle azungeze igceke lonke. Awu Nkosi yami, nakhu shisha, nakhu ngisha. Umtshebhula ehlehla njengoba ubesathi uyangena lapha egcekeni nalo leli bhakede lakhe lomuthi. Kungabe kusangeneka-ke nanguMaCele ezungeza igceke lakwakhe ethandaza. Ubeseqedile uNoma ukulungiselela isidlo sakhe sakusihlwa. Okumdidayo nje ilokhu ukuba uSenzo kanti usebanjezelwe yini. Kuzwakala ukuduma kwemoto lapha phandle. Futhi-ke nje idlalela phezulu nomsakazo. Ifike ime lapha phambi komnyango. Sivuleke ivalo, kwehla uMnotho ephethe ikhathoni lamakhekhe kaKhisimusi. Agijime eyongena endlini. Sawubona mama. Hey, unomama unjengami wena. UNoma echiliza kabuhlungu uMnotho. Aphoxeke uMnotho, abeke phansi ikhathoni lelo, aphume inyembezi seyigcwele lapha emehlweni. Adibane nokaMagubane lapha emnyango oqiqe ngoshekhasi naye engena endlini. Hawu yini khehla, yini khehla likagogo? UkaMagubane ephendula uMnotho bengena bobabili lapha endlini. Usutheni wena sikhohlakala enganeni? Usutheni? Khohlakele kaphela wena. Yingakho nje ungazali ney'ngane ungayitholi. Ingoba unenhliziyo embi elikhuni. Asuboni vele thina umsebenzi wakho lapha ekhaya. Livele limdini uNoma lelo ayeke phansi konke akwenzayo asondele kuso lesi salukazi. Athi efika nje angabuzi umkhuhlane asibambe ngobhongwane esiyamisa lapho odongweni. Baba, baba, wazosiza! UMnotho ephume egijima. Ahoshe adonse ipani uNoma elilapha eduze alitheze phezulu kukaMagubane livele lophe ikhanda njengoba eshaye kakhulu uNoma. Baba, bangene sebelakanyana uMlotshwa kanye naye uSenzo bamfice sopho kaMagubane. Niyaphi nina? Niyaphi nina? UNoma ephenduka ebheka ngakubo. Ahlehla uSenzo athule nje uMlotshwa ebuka uNoma. Ngiyacela-ke bandla lakwethu, bengicela futhi niphinde nicobelelane ngayo le ncwadi niyisabalalise kubona bonke abazihlobo zenu enifisayo ukuba basilandele lapha enkundleni ka-YouTube. Cela ni-share, ni-like, ni-subscribe, ni-commente. Futhi-ke nje ngiyacela niphinde nithokozele isigcawu esilandelayo ngokuzayo. Mina-ke nje senginesifiso sokwazi into eyodwa, ukuba kazi lento kaZakhele nomalumekazi wakhe ibheke bafethu, angifuni ukungasho. Yazi-ke engathi uze nenye umalumekazi. Nalaphana nje kahlatshwayo kushubile nangu uMantombela ethumela imkhovu. Umkhovu leyo-ke okubukeka sengazi ukuthi ibhekana nenkinga yokusha. Ekanoma cela ukuthi nje isivele siyiphawule kuma-comment ukuthi ithiwani uma ngabe sinjena. Umlobokazi umshaya kanjani umamezala? Yake yakuphi into efana naleyo? Hey, kusazoshuba estage angifuni ukungasho. Mina ngane zakwethu nginithanda ngothando olubovu ngoba lumhlophe liyangcola.